IBhayibheli liyakuvuma ukuthi abantu benziwe izigqila. Isona sihloko esokhuluma ngaso namhlanje. IBhayibheli liyakuvuma ukuthi abantu benziwe izigqila. Mzukwane kufika amaNgisi namaBhunu lapha, bafika nesibhamu, balwa nabanikazi balelizwe. Bafika nesibhamu. Sithema ngabe silwa nabo, kwasho ukuthi silwa kahle, base balanda nansi incwadi ekuthiwa eyeBhayibheli. Bazosifundisa ukuthi asithuke amadlozi ethu noma sithuke indlela esasikhonza ngayo, bese sikhonza ngendlela enhla le abafike nayo. Yazi uma ngilifunda iBhayibheli noma uma silifunda iBhayibheli, siyakuthola la ukuthi kahle kahle ayikho into e-wrong eyenziwa amaNgisi namaBhunu ngokuthi asishaye esenze igqila edle nendawo yethu bese sithuthe thengiselana ngathi. Ayikho into e-wrong uma umuntu okholelwa kakhulu enkolweni yeBhayibheli. IBhayibheli liyahambiselana nalo ukuthi abantu kumele kudliwe iy'ndawo zabo, bathengiswe njengey'gqila, babe yimfuyo yalaba abakholelwa ukuthi abantu abamnyama noma kunohlobo oluthize labantu kufuna lenziwe igqila. IBhayibheli liyahambiselana nokuthi abantu benziwe. So ngakho-ke yonke lento le eyayenziwa amaBhunu namaNgisi kithi, uma umuntu okholelwa enkolweni yeBhayibheli, ayikho into e-wrong ngakho. So ngiyacabanga mhlawumbe ingakho namaBhunu namaNgisi engayixakanga kakhulu ngokuxolisa emva kokuthi mhlawumbe abantu abamnyama bethole i-independence ngo-1994, ngoba yonke leyo nto incwadi engcwele yeBhayibheli eyafika nabo iyakufakazela ukuthi abantu kufanele bashawe benziwe igqila. Ingakho iy'ngcithabuchopho ey'fana nathi, radical intellectuals, zingakholelwa noma zingalamukeli iBhayibheli njengencwadi engcwele kaNkulunkulu, ngoba sihlezi sikusho ukuthi ayikho into engafika nesigebengu esishaya abantu sibabophe sibenze igqila sithengise ngabo bese kuthiwa leyo ncwadi incwadi engcwele kaNkulunkulu. Amanga ayikho leyo nto leyo. Kuze singaxabani nabantu, funa sifunde. Ndlukaphunga noMageba, siyacela uma kwenzekile wanenhlanhla walalela lokhu esikukhulumayo, engathi uNkulunkulu engakupha isineke sokulalela, ngoba into esenza impilo yethu ibe lo msangane yiwo ukuthi sabantu abakuvilaphelayo ukulalela izinto ezingakho umqondo wethu, nokuthi mhlambe sicabanga ngendlela ehlukile kunale sicabanga ngayo ukuze impilo esiyiphilayo ibe ne-meaning. Angazi noma isiqalekiso lesi uNkulunkulu asinika sona noma yini, kodwa nje umuntu okhuluma ngezinto ey'julile nengasiza umuntu akalalelwa nhlobo. Bese kuthi umuntu okhonza i-entertainment nojabulisa abantu kube uyena olalelwa kakhulu, kanti lento hlezi ujabule uma umuntu into engenamsebenzi walutho kangako. Into ebalulekile ukuthi uma umuntu umqondo wakho ube nawo umzuzu wokujula nokukwazi ukubuka izinto ngoba zinjalo, ukuze ukwazi ukuphila impilo ene-meaning. Angazi uNkulunkulu engenza kanjani ukuthi abantu bakithi abaphe isineke sokuthi nabantu abanjengathi balaleleke, ngoba lokho kuba usizo kakhulu. Kodwa-ke mhlambe sibuyeleke esihlokweni sokhuluma ngaso namhlanje. Sithe incwadi yeBhayibheli iyahambiselana nokuthi abantu benziwe igqila. Izwe lethu liyizwe lamaKrestu ngoba sacolonizwa amaNgisi namaBhunu bevele eEurope. Inkolo yeChristianity inkolo yase-Europe kahle kahle, ehambiselana kakhulu nalento ukuthi abantu kufuna benziwe igqila. Inkolo ey'gebengu kahle kahle uma singakhuluma iqiniso, ngoba phela umuntu ontshontshayo, uyabona uma kufika umuntu
abhonye abantu, antshontshe umhlaba wabo, antshontshe nabantu abenza igcila, isigebengu loo nto leyo. So kufuna sikucaciseke la ukuthi sikuthathaphi ukuthi inkolo yebhayibheli noma inkolo kaKristu le ebhalwe eBhayibhelini iyakuvumela ukuthi abantu benziwe igqila. Kufuna sikuthathe lokuthi sikuthathaphi ukuze singaxabani nabantu ngoba phela kuthiwa umuntu unelungelo lenkolo yakhe khona igaxalene injalo. Kodwa-ke njengabantu abakukhuthalela ukufunda, nazi incwadi esoyibheka. Yokuqala, incwadi kaLevi 25, sobheka isahluko 44 kuya ku46. Bese kuthi yesibili, incwadi kaMateyu 10 verse 34. Neyifundeka kanje. Incwadi kaLevi 25 verse 44 to 46. Izigqila zesilisa nezesifazane oyokuba nazo wozithabatha kwabezizwe abahleziyo nani. Izigqila zesilisa nezesifazane nozithenga kubo. 45. Nakubantwana babezizwe abahlezi nani, izigqila zesilisa nabesifazane nozithenga kubona. Nakubantwana babezizwe abahlezi kini, ningathenga kubo. Nabakubo abakini abazala ezweni lenu, boba imfuyo yenu. Besithi lana, bayakuba ifa lenu nabantwana benu emva kwenu ukuba babe imfuyo yabo. Bayakuba izigqila zenu kuze kube phakade. Kepha abafowenu abaka-Israyeli ningababusi ngonya. Ebhalelwe amaJuda lento. Ukuthi izigqila zabantu besilisa nabesifazane kumele zithatshathwe kithi. Phela mangabe kusuka ama-Europeans esuke eEurope eze-Africa, thina singabezizwe kubo ngoba asilona uhlobo olufanayo nabo. Ingakho benza lento ekuthiwa i-apartheid, ukuthi kuhlukwane, omnyama engapha, omhlophe engapha. Mabebuka thina bebebuka abantu bezizwe ezweni lethu. Base bathi-ke izigqila zesifazane kumele thina bantu abamnyama sithengiswe njengezigqila. Leyo nto ikhona kwi-history bangani. Umuntu omnyama wayethengiswa njengesigqila. Uyabona uma unesikhathi okungene ku-YouTube ubhala uMalcolm X bese ubhala ukuthi a house negro. Ngoba siyakunqena ukufunda inkinga yethu sabantu abamnyama. Mangase nje ngithi hambani niye esitolo esithengisa izincwadi, uthenga incwadi ye-history, bambalwa kakhulu abantu abanesineke sokufunda. Abantu abamnyama babethengiswa igqila, babethengiswa njengezigqila, bethuthwe Africa, beyiswe Europe, beyiswe eNorth America, eSouth America nakuma-Caribbeans, Iceland, beyokwenziwa izigqila. Abelungu noma ama-Europeans ayekuthathele eBhayibhelini ngoba eBhayibhelini liyakufakazela ukuthi abantu kufuna bathatshathwe, bathengiswe njengezigqila, abesilisa nabesifazane, into engenamsebenzi walutho. That is why-ke nathi sathuthwa senziwe igqila, saphinda senziwe igqila ezweni lethu ngoba iBhayibheli liyahambiselana nalokho. Ithi ngisho iy'ngane siyizele zesilisa nezesifazane kumele zithengiswe njengezigqila. Umuntu omnyama mangabe sethuthiwe Africa wayokwenziwa isigqila phesheya noma wayothengiswa njengesigqila, ake sithi nifika eNorth America la nithi ise-USA khona, wena ndoda mhlawumbe uzothathwa uyiswe eBrazil uyosebenza ey'mobeni zaseBrazil njengesigqila. Mhlawumbe umfazi wakhe athathwe eyoba isigqila eGermany, ethengwe umuntu waseGermany uyoba isigqila saseGermany.
ingane yakhe isale America kwakwenziwa kanjalo, into engenamsebenzi walutho lento yokuhlukanisa ama-families, ngoba iBhayibheli elingcwele lafika nama-Europeans lapha e-Afrika noma lafika nabelungu liyakuhambiselana nokuthi abantu kumele benziwe igqila. Therefore, uma umuntu okholelwa enkolweni yeBhayibheli akumele ubheke ukugxila nokuthi abantu benziwe igxila noma kwakukhona lento ekuthiwa i-apartheid, futhi asikho isidingo sokuthi u-enjoye lento ekuthiwa i-freedom eyalwela amaqhawe lelizwe ukuze lelizwe likhululeke ngo-1994. Asikho isidingo sokuthi uma ngabe ukholelwa enkolweni yeBhayibheli ucelebrate i-freedom, ngoba inkolo yeBhayibheli iyahambiselana nokuthi abantu kumele benziwe igqila. Ayikho into e-wrong ngokwenza abantu igqila. Ithi le ncwadi kumele sibe yimfuyo yabanye abantu, okusho uyabona umuntu uma ekuthengile njengesigqila, sisazoyichaza lento le ukuthi besithi asiqale sithathe umnyombo wayo ukuthi masokhuluma ngobugqila babhekene nabantu abamnyama, why mzukwane kufika amangisi namabhunu lapha e-Afrika, eSouth Africa, kanjalo nama-Europeans akapekela i-Afrika yonkana bafike benza abantu igxila. Kufuna sikuthola ukuthi why babenza abantu igxila, umnyombo, the cause yokuthi why abantu babenza igxila. Lokho babekwenza bekuthatha enkolweni yabo ukuthi abantu kumele benziwe igxila. Ithi le ncwadi thina kumele sibe yimfuyo yabo nabantwana babo, kumele sibe zigqila uze kube phakade. So njalo le ncwadi. Yingakho lento asikhuluma ipolitiki, yingakho oPix lika-Isaka Seme noJohn Langalibalele Dube bahlangana babumba iqembu lezepolitiki elabizwa ngokuthi African National Congress ukuze likhulule umuntu emnyama ebhilini obafika nabantu abafika nencwadi ekuthiwa iBhayibheli leli lingcwele nesikholelwa kulo. Babona ukuthi vele abantu abamnyama kumele benziwa izigqila kuze kube phakade. Siye sizwe nje abantu bekhuluma ngoSolomon Mahlangu, isosha lomkhonto wesizwe elabulawa amabhunu e-Afrika. Yes, wabulawa amabhunu uSolomon Mahlangu ngoba ecikwa yilento le ukuthi thina abantu abamnyama kumele sibe zigqila kuze kube phakade. Leyo nto yayisusela eBhayibhelini, iBhayibheli liyahambiselana nokuthi abantu abamnyama kumele benziwe igqila. Ithi le ncwadi, kepha bafowenu abakwa-Israyeli ningababusi ngonya. Lento ake siyikhulume nabantu abakholwa, sike sasho sathi sisebancane kunosheva esadliswa wona. Njengamanje siyawuphalaza lo shevu, asifuni ingane zethu zikhule zikholelwa kulo shevu esafida wona sisebancane. Sibadala sifundile sihlakaniphile manje. Lento esihlezi sisho sithi bantu abamnyama musana ukuba dom. Yekeni lento yokuba dom. Masifika emasontweni sisebancane ngoba sasiphoqwa thina ukuthi siye esontweni. Kufika nabantu ngakhulela kamaphumulo mina. Babefika abantu bakasiza abantu bezosilanda bethe sihambe siyokholwa. Besiphakela ukudla. Angiyanga mina. Negenge esakhula nayo le dabanga siyanga lapho thina. Kodwa ukudla kwabo sasikudla. Uma besipha khona sasikudla, kodwa bese singayi khona. Ngoba masilambe lesasihubha inyamazana. Sasingezona izinja eziphila ngokuphakelwa. Ngoba ithi incwadi engcwele emthandazweni wokuvuka, ekupheleni kwalomthandazo uthi abathi igeja ulime uzophila. Manje musu ukuhamba ucela ukudla kubantu. Umuntu ovilapha ufana nenja ehamba ngokucela ukudla kubantu. Uma umuntu funda ukukhuthala, usho njalo uNkulunkulu wabantu. Hayi umuntu ukuthi ahambe ephakelwa njengenja, efuneki lonto le. uNkulunkulu wabantu usho njalo ukuthi abantu abahlukana nobuvila ngoba umuntu oyivila ufana nenja.
sisebancane uNkulunkulu wasipha isibindi nokukhalipha ukuthi akukwazi ukuthi kuzosuka umuntu ezosiphakela njengezinja, zona izinja sinazo izandla, sinayo ingqondo okuyicabangela. Asiyeke ukuba dom sabantu abamnyama. Uyabona masifika esontweni sasifakwa indaba yokuthi uFaro wayegqilaza abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. Ayikhulunywa indaba yomuntu omnyama eBhayibhelini, indaba yokuthi abantu abamnyama babenziwa igqila, uzoyithola lakithi, House of Radical Intellectuals. Ayikhulunywa indaba yomuntu omnyama ngoba vele umuntu omnyama inja, yinto emele yenziwe isigqila. Nanti iBhayibheli liyakufakazela lokho, funda la. Nawu nale lapho ulifunda. E-Egypt, ukuthi sikuvula umqondo kancane. E-Egypt yizwe elikakwe lamazwe alandelayo. Likakwe iLibya, lakakwa iMorocco, lakakwa iTunisia, lakakwa i-Algeria. Kunamazwe ase-East Africa asondelene nezwe lase-Egypt. E-East Africa uzofica amazwe afana no-Tanzania, Kenya, Ethiopia, Somalia, Eritrea. Bese kuba khona amazwe ala eCentral Africa, Rwanda, Burundi, Central African Republic, Democratic Republic of Congo. Ugudle uye eWest Africa, la uzofica khona amazwe afana noMali, Equatorial Guinea, Guinea-Bissau, Senegal, Cote d'Ivoire, Nigeria, Ghana, Cameroon, Togo. Inqoba amazwe agcwele lapha eWest Africa. You mean to tell me, really, that uFaro wayengathatha iminority yamaJuda awenze igqila eGibhithe bese shiya abantu abamnyama? Abantu abamnyama ba-strong kanje. Even today, go to West Africa, uyobona abantu abamnyama bakhona ba-strong kanjani. Go to Cote d'Ivoire, kade kudlalwa i-AFCON recently, ibhola lase-Africa. Bewubona uma kuthiwa kungena abantu bakoMali, abantu bako-Cote d'Ivoire, wonke umuntu wase-West Africa u-strong, mude. Umuntu wase-Southern Africa impossible ukuthi engabhekana naye. Just imagine back then, engakadliwa amabheka nakho konke lokudla okwenza umuntu ukuthi afe abe imfici yendoda, into iphalishi lento engayazi. Just imagine back then in ancient times abantu bengakudli konke lokudla okujoviwe, babe strong kangakanani. You mean to tell me ukuthi uFaro wayengafocus ukwenza amaJuda igqila kushiya abantu abamnyama? Come on man. Siyazi ukuthi kwabaningi benu kusha ukuthi abantu abamnyama, yabo le freedom enithi na-enjoy. I so wish ukuthi nawo ama-politician lawo kuyiwona akule nhlangano yakhulula izwe, ukuthi kungabi i-priority lezinto zamathenda nokuthi funa abaphila impilo engcono. Akabe khona ama-session la kuzofundiswa khona abantu abamnyama ney'ngane lezi ey'khulayo, engavele joyine umbutho nje, vele kujoyinwe nje kuthiwa le nhlangano yakhulula abantu ebugqilini. Funa sazi ukuthi bugqili buni lobo kwakwenziwa kubantu abamnyama. Kungabe ngathi uxoxa inganekwane kuthiwa ngey'khathi ze-apartheid sithi kwakuyiy'khathi ze-corona. Izinto ezazenziwa kubantu abamnyama, kwafa abantu bafowethu, baboshwa abantu ko-Rivonial trial bengenze lutho, baboshwa ukuthi umuntu omnyama kwakufanele akhulule ebugcilini. Lapho bafika neBhayibheli namhlanje leli lithandwa abantu ngoba abantu begcwele emasontweni behlayiza nje, behlanyiswa iy'nganekwane zakwamanye amazwe abangahlangene nazo. Incwadi yesibili ithi ekaMateyu 10 verse 33 to 35, uJesu lo wayekhuluma la. Ithi kepho ngiphika phambi kwabantu, nami ngiyamphika phambi kukaBaba osezulwini. Ningacabangi noma ningadlinzi ukuthi ngizele ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizanga ukuletha
ukukhula, ngize ukuphuma inkemba. Funa babulalana abantu emhlabeni. Kusho uJesu. Ngize ukwahlukanisa umuntu noyise, indodakazi nonina. Ma uqhubeka uyofunda kuLuka 49 kuya nakuverse 53 ithi nithi ngize kunika ukuthula emhlabeni na? Umbuzo lo obuzo uJesu uthi manje ngibuka mina ningibuka as if ngilethe ukuthula emhlabeni. Uthi cha, angizelanga ukuletha ukuthula emhlabeni, ngize ukunika ukuhlukanisa, lento ebizwa ngokuthi i-apartheid. Uzuhlukanisa uyise kumele ahlukane nendodana yakhe, nendodana ehlukane noyise, unina ahlukane nendodakazi, nendodakazi ihlukane nonina, njalo njalo. Lonto ibizwa ngokuthi i-apartheid. But asiqale la phezulu. Ekhuluma namaJuda kuba uJesu wathi omphika lapha emhlabeni naye uyomphika kubaba esezulwini. Le ncwadi ngithe angiyifake ngamasibomu ngoba iyona esasithuswa ngayo le. Ukuthi mase sifile so esihogweni ngoba siphika uJesu siphile enyameni nawe uyosiphika emazulwini. Sase sithuka ke thina sathi qumbi ijana esontweni. Kodwa sithe masikhula sase sikhumbula ukuthi lelizwi kwangelona lomemo, kwangelona elabantu bonke, njengoba sike sachaza ezincwadini ezidlula ukuthi uJesu ethunyelwe kumaJuda kuphela. Thema sithola lokho kuhlakanipha sase simonyuka, sabona kwakudlala ngathi sasithuswa sisezingane. But nakho la sikhona. Ithi ningacabanga ukuthi mina Jesu Kristu ngize emhlabeni ukuletha ukuthula. Angizelanga ukuletha ukuthula emhlabeni, ngize ukuphuma inkemba. Okusho ukuthi la emhlabeni ufuna kube ne-chaos. That is why abantu abafika la besifikela neBhayibheli baba ne-chaos. Mawuthi iyacasula indaba ukuthi baba ne-chaos ngoba most yabantu abamnyama bakithi bakunqena ukufunda. Benoke nixoxe nama-comrade amadala. Mina ngibe nenhlanhla obhuti bami abadala vele bekuliwa kudala bakhule bakhule bajoin i-African National Congress, i-youth yakhona. Obhuti bami abadala, nginobhuti abadala mina. Babesifundisa ngalezi zinto sisebancane. Nathi futhi kube sakhula ngekhathi zobandlululo ezimbi, mhlambe sasijoin umkhonto wesizwe noma i-APLA, the Army Winger ye-Pan Africanist Congress. Vele ngoba vele umuntu omnyama wayephila impilo yokugcila, ifike nalabantu abathi vele umprofeti obhalwe eBhayibhelini ubhalwa amaNgisi ngoba iBhayibheli labhalwe eEurope kahle kahle. Kune-Bible Society of la eSouth Africa, sine-Bible Society of South Africa. Kunabantu ababhala iBhayibheli, yibo ababebhala lezi zincwadi zokubafakazela ukuthi ayikho into wrong ngokubusa abantu ngenkemba ngoba vele noJesu. I wonder ukuthi uJesu ayisho yini lonto le. Ngoba phela abantu abafika neBhayibheli azigebengu. Once umuntu wantshontsha nje isigebengu lonto le. And isiphukuphuku esingakholelwa kwisigebengu ukuthi kuneqiniso elingaqhamuka nesigebengu, isidomu lonto le. Akakwazi umuntu ukuthi engafika entshontsha izwe lakho, anintshontsha anenze igqila, anenze ngisho igqila ezweni leni, bese uzonikhombisa indlela ezulwini. Isiphukuphuku esingakholwa kuleyo nto le. Finish. Manje into enesidina abantu sebaba namalungelo nabantu abathi basikhulule egqilini. uNkulunkulu azabakhumbule bonke labantu abafa, abantu abamnyama abafa njengoSolomon Mahlangu, abanqama ukufa ukuze siphile lenkululeko esithi siyayiphila namhlanje, ngoba ukuba banikelanga ngeimpilo zabo ngoba namhlanje seyizinja ngabe seyigcila zabanye abantu abafikana nansi incwadi. Umdala wensuku yathi ngakukhumbula yonke lo mphefumulo, bonke abantu bakithi abafa kwi-exile nababulawa la ezweni lethu begqitshelwa ukuthi bala nokuthi umuntu omnyama akahlukane nokuba bugcila. Into eyenzeke from 1488 yazo zonqamuka ngabo 1994 bala ukuthi mingaki iminyaka, ngoba sike sachaza ukuthi umuntu wokuqala wavela eEurope eza la eAfrica ukuzoqhaphaza abantu abamnyama, Bartolomeu Dias wasePortugal, owafikele eWestern Cape
ngonyaka ka-1488 lento ukuthi kwafika uJan van Riebeeck ngo-1652 manga. Akuyena umuntu wokuqala, yes wafika, but ukuthi yena umuntu wokuqala wayevele eEurope ukuze Africa amanga. 1488 Bartolomeu Dias from Portugal uyena wafika eWestern Cape. Kwaqala lapho ukuthi umuntu omnyama enza ukugqila, yingakho kwafa abantu, ngisho obhambatha abagijima baze bakhishwa amakhanda. Uma uthi ufunda ihistory, nohinsi ababulawa, bebulawela ukuthi badefend umuntu omnyama ukuthi akayeke ukuba isigqila, ubugqili obuthathelwa kunansi incwadi engcwele. Lento ye-apartheid isuswa la. Makufikwa vele sihlukanisiwe. Angithi uyazi kuthiwa uyise ufuna ahlukane nendodana, nonina ahlukane nendodakazi yakhe. Umuntu omnyama thu, yabona makuthathwa mina ngithi nginobaba, nginomama, mase kuba yimini ingane. Uzothatha uma wami uyothengiswa eAmerica, athathwe ubaba wami ayothengiswa eEngland, bese mina ngithathwe ngoba isigqile eBrazil. Kuhlukaniswe. Abadala bazokhumbula kuneculo lika Bob Marley lithi Buffalo Soldier. Buffalo Soldier, dreadlock rasta, stolen from Africa, brought to America, fighting on the arrival, fighting for survival. Lelo culo isivalue reggae. Wonke lamaculo anomqondo anemeaning isavala sokwafaka lo mculo lo kuthiwa nale mculo le engasile nje, abantu abayibenuzayo ku TV, abadwetsha ama-tattoo, abama Illuminati leke engeningi kuthiwa ama celebrity eyikhonza kaSathane ebhuza lapha ku TV. Sekwagcwala yona, sekwagcwala le genge ekhonza uperformance ama Illuminati kulento entertainment industry. Abantu abazokhuluma isense funa bashovele emumva, push i-agenda ye-New World Order ukuze bonke abantu bebezikhonzi zakaSathane, because si-ignorant yonke lento ngeke size siyibone. So bona sigodini sosizi sibhayizwe uSathane. But likhona leli culo lithi Buffalo Soldier elalicula ngabantu abamnyama ukuthi babethuthwe eAfrica beyokwenziwa igqila ko-America, ko-South America, ko-Europe nakuma-Caribbean Iceland. Konke kwakuthathela kunansi incwadi engcwele esihlanyisayo namhlanje emabandleni. Ufica indoda ijuluka imanzi ishumayela izibe nesihosha, iqhakambisa incwadi efakazela ukuthi abantu bakubo noma oyisemkhulu kwaku-right ukuthi benziwe igqila. Uyifica imanzi indoda yomuntu omnyama bephakamisa izandla abantu esontweni begcwele imoya, kuthandazwa noma kufunda incwadi ethi abantu abamnyama ayikho into e-wrong ukuthi benziwe igqila. Kethi bonke labantu abakuthiwa babelelwa ubandlululo ukuthi i-apartheid iphele babehlanya emakhanda abo, ngoba phela nansi incwadi engcwele ithi thina kwakumele senziwe igqila. Engakho sithi uNkulunkulu engathi ngayikhumbula yonke imiphefumulo yalabo bantu abafa, ukuze siyafisa nje ngathi uNkulunkulu angayikhumbula, ngoba yonke le nkululeko esithi sinayo ayizanga nge-tray. Abe nobabuza, mina anginandaba-ke nokukhuluma kanje ukuthi uzofila kanjani, anginandaba naleyo nto leyo, anginandaba. Futhi I'm so grateful ukuthi akhona ama-politician aseqalayo ukuyikhuluma leyo nto leyo. Akhona. Ningazwe kuthiwa khona umkhonto wesizwe, kwakungabhediwe ngesikhathi kukhona umkhonto wesizwe, kwakuliwa physically ukuze sithole le nkululeko esithi sinayo. Into engicikayo mina ilento yokuthi kanti ukugqila ukuthi ufuna kwenziwa abantu into ayiseselwa la eBhayibhelini. Nanso nje into evele ngicasule nje ukuthi hawu, kanti sithi sikholiwe nansi incwadi engcwele kuthiwa ufaka abantu ezulwini, kanti iyo ethi abantu bakithi abenziwe igqila. Iyangicika leyo nto leyo. Yingakho ngisho ukuthi nanamhlanje umuntu okholelwa kulento yokuthi okholelwa kulezi incwadi lezi zokuthi kwakufuna senziwe igcila, angiboni ukuthi ekhanda lakho uphila kahle. Mhlawumbe safuna ubona ama-psychotherapist. Asingandike kakhulu ngoba abantu bakithi bayashoda kakhulu eku-understand-eni izinto ezithi ayifane nalezi. So kuyingozanyana njengoba kwayala uMalcolm X
ukuthi uma ukhuluma nomuntu ongazi lutho akumele wande kakhulu, kufuna ulokuconsisa bese ulinda lokho okuconsisile kusinke kushone phansi, phinde uconsise okunye ngoba manje uma uzokuconsisa mawala uzoxabana nalowo muntu. Ukuze nathi singaxabani-ke nani, sizocela ukuma la bese sikhumbuzana ukuthi nazi izinto ezasetshenziswa ukudla izwe lethu. Lokhu bayonitshela labafowethu ababekhona kumkhonto wesizwe okwakuyi-army winger ye-ANC, nalaba ababe kwi-APLA okwakuyi-army winger ye-Pan Africanist Congress, bayonitshela ukuthi nansi into ayisetshenziswa ukulwa nabo, beze bebaleka beyotreyina kwamanye amazwe, babehutshwa ngale nto le. Thina esasisele sasifaswa imiqondo nganansi incwadi, ngoba yabona umsebenzi wale ncwadi le wenza ube cool, yabona, ube cool, ungabi violent. So ukuze umsebenzi walomuntu ezocolonizer thina ube lula, ayikho into esimple njengokuthi ulwa nomuntu yena kwali ngoba phela la kuthi ungaphindisi la, nomuntu engakugonya kanjani kuthi ungaphindisi. Le indoda-ke nase-North Africa nazi iy'nsizwa ezafika e-North Africa. I-North Africa emazweni afana no-Algeria, Morocco, Tunisia, Libya, Egypt kwakuhlala abantu abamnyama lapho. Kwafika lezi gayigayi-ke zabachitha-ke ngendlela ezabachitha ngayo, kodwa lokho zokuxoxa ngegame elizayo. Cha bafowethu, sicela nje ukuyibamba la and siyacela ukuthi ningacanuki, njalo sihlezi-ke sicelela Nkosi yami ukuthi esikukhulumayo uma kwenzeka kukucasula, sicela wenze nje just one thing, hambe uyokwenza i-research bese-ke uthole ukuthi lokhu esikukhulumayo kuyiphutha noma kuyiqiniso yini, kodwa ungalwisani nathi njengoba thina yonke into esiyikhuluma kule channel siyayi-research-a, si-analyze ngendlela yokuthi izomsiza kanjani umuntu omnyama ukuze umqondo wakhe ume ngendlela e-right, akwazi ukuba strong njengezinye izizwe, engabi isidwedwe sezinye izizwe ezweni lakhe. Yilokho nje umsebenzi wethu, awukho futhi omunye. Nisale nenkosi, sabonga.